Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kushone abantu ababili ngesikhulu Isihluku engozini yebhasi kanye nekwantama yenzeke ku R40 ngaphandle kwase eBushbuck Ridge eMpumalanga izolo ngomhla ka16. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lani bolo khona le video. Mangoqala usijoyina leli khasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Kushone umshayeli wekwantamo kanye nomgibeli kwikwantamo ngesikhathi kutholana phezulu ibhasi kanye nequantum engozini enyantisayo yenzeke ku R40 ngaphandle. Abezimo eziphuthumayo kudingeke besebenzise izindlawu ukukhipha udriver kanye nomgibeli abavaleleke ngaphakathi etaxini ebipocoke yaphela. Abane abebegibele ebhasini batholwe imhuzukwana kwathi udriver webhasi kanye nomunye umgibeli oyedwa balimala kabuhlungwana basesimeni esibucayi. Basizwe khona endaweni yesigameko kanduba bephuthunyiswe esibhedlela. Kube ukuthi itekisi begijima ngendlela emangalisayo ize iqonde ebhasini libe selima ibhasi liyibona itekisi iza ngesivinini esimangalisayo ibe siziphosa phezulu kwebhasi nokuyilapho libe seliphaphalaza ibhasi laphuma emgwaqeni layo phoseka ehlathini. Abasinde ebhasini bathe babonga uNkulunkulu ngokuhlenga izimpilo zabo ngoba impela bathe bekukubi kule ngozi. Ukhulumela ezokuphepha komphakathi eMpumalanga uMowethu Musa uqinisekisile ukuthi abantu ababili badlule khona endaweni yesigameko engozini ebandakanya ibhasi kanye nequantum. Uqhube wathi abagibeli abane bathole imhuzukwana kwathi udriver webhasi kanye nomunye umgibeli webhasi balimale kabuhlungwana babe sebephuthunyiswa esibhedlela ngokukhulu ukusheshsha. Uthe ngebhadi umgibeli obeseteksini kanye nomshayeli bashone khona endaweni yesigameko. Ube esenqenqa abashayeli ukuba bashayele ngokukhulu ukuqaphela emgwaqeni bengashayeli bedle ampontwana bephinde begijima. Bafethu-ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ya YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.